To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngiyanibingelela lonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu enamandla, inkosi yethu ebusayo phezu kwakho konke. Ngiyacela bazalwane ngingabambezeli, sivule amaBhayibheli ethu incwadi kaTimotheyu wesibili, ichapter number 3. So sithatha verse number 1 sevale ku verse number 5. Fundeka kanje bazalwane. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabangenaluthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akhe bawaphika. Labo ke wobagwema. Ngesikhulekeni bazalwane. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu, liphilile Nkosi izwi lakho linamandla phezu kwakho konke. Nkosi yethu ephakeme, siyabonga Dwala lethu lamadwala egameni lika Jesu Kristu. Uyinkosi yamakhosi Baba, uyinkosi ephilayo, inkosi esindisayo egameni lika Jesu Kristu. Amen. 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 Bazalwane egameni lika Jesu. Sibona nanka amazwi bazalwane, inceke kaNkulunkulu uMapostle Paul awabhala ebhalela inceku uTimotheyu egameni lika Jesu, emazisa ukuthi einsukwini zokugcina ngabe yini ezovela, kumele ayilindele ukuthi izovela einsukwini zokugcina, lapho khona inkosi uJesu ngoba kubonakalisa ukuthi impela isisondele, isiyabuya. Yena uzobona ngaziphi izimpawu ukuthi impela inkosi uJesu isisondele, isiyabuya. Uyamazisa lapha kuverse number 1 uthi kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Yizona abantwana benkosi lezikhathi zokunzima okuprofethwe ngazo ukuthi zizofika. Seyifikile bazalwane, nathi siyayibona egameni lika Jesu. Izinto eziningi siyayibona bazalwane ukuthi nazo ziyabika. Kusho ngisho abangakholwa bazalwane ukuthi ikhathi zokugcina ngempela lezi kwashiwe eBhayibhelini ukuthi kuyovela ukuthi nokuthi impela bazalwane yizo ikhathi zokugcina. Kukhuluma ngisho amatshe manje ukuthi ikhathi zokugcina yizo lezi. Ngisho imvelo bazalwane iyakhuluma ukuthi zikhathi zokugcina lezi bazalwane egameni lika Jesu, ngendlela okuphilwa ngayo emhlabeni, ngendlela abantu abaziphatha ngayo emhlabeni, kuyakhombisa ukuthi izikhathi zokugcina lezi esiphila kuzo. Kuverse number 2 uthi ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo. Egameni lika Jesu siyabona bazalwane, egameni lika Jesu abantu bazithanda. Mawuphuma nje manje uyongena edrobheni la ngakini la ukhona khona uyobuka nje nasendaweni kwilokhali nje, mawubuka kunendawo ezinendawo zokuzithanda, zokwenza abantu bazithande, indawo zokuzilungisa. Bawubheka kunamasaluni ngapha nangapha, abantu balungisa inzipho, bayenza inkophe, bafaka amashiya, bafaka amarouge, bafaka amacici, bafaka ama-makeup, baxhuma inwele, bagunda amakhatha, abantu badweba indlela emakhanda, badweba ama-tattoos kwezinye indawo, bashintsha inwele, amakhalazi inwele bazalwane. Uyabona ukuthi yiso lesikhathi okukhulunywe ngaso sizofika, isikhathi sokugcina lapho khona abantu bazoba abantu abazithandayo. Mawubabheka abantu emgwaqeni njengamanje bashintshile, abasebona abantu
sibazi mawukade ihlobo zakho behlala koGoli hlala kuPumalanga hlala kuphi nakuphi mase ifika njengamanje zifika zishintshile umuntu abusambona noma useyuyena umuntu wakini mawuthi uyambheka ebusweni ugcwele i-makeup ugcwele i-rouge ugcwele ukuyishintsha nje ugcwele ukuyishintsha ongakwazi uyabona bashintshile kakhulu abantu njengamanje egameni lokuthi bona bayazithanda ngisho emabandleni ufica abafundisi befundisa bathi zithandeni bantwana baNkulunkulu nihlobele uNkulunkulu niqokele uNkulunkulu nifakele uNkulunkulu izinto zenu ushaye high heel lakho no lo waye uboyfriend wakhe akubona ukuthi phela ngoba sowaphenduka nje uyabona suyazithanda bazalwane egameni lika Jesu Kristu akayifuni uNkulunkulu lezi zinto egameni lika Jesu umoya omphika uKristu umoya omele nezwi kaNkulunkulu egameni lika Jesu lona owenza abantu benze lento esiyibonayo egcwele emhlabeni kugcwele endaweni zokuhloba bazalwane kuyimanje ngikhuluma nje kugcwele bazalwane ngegama lika Jesu ngiyakhumbula ngifunda enye incwadi kaEnoki egameni lika Jesu Kristu lapho enye yezingelosi lezingelosi ezawayo ezakhuluma ukuthi azenze abantu baziguqule zathi kuzoguqulwa isintu zenza abantu benze odayi bazipenda abantu uze baguqulwe abantu emhlabeni usathane uzoguqula imvelo kaNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu mangabe edala umuntu wathi uNkulunkulu kuhle okusho umuntu muhle lento uNkulunkulu amdale iyiyo kodwa usathane wafika watshela abantu ukuthi kubi wathi babi bayilento uNkulunkulu abadale bayiyo wathi usathane uNkulunkulu abantu abaziguqule babe bahle ngokwendlela kaSathane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha into eyenzakala bazalwane lena umoya omphika uKristu bazalwane lona ungene phakathi ebandleni wangena kubafundisi wangena kumamfundisi wangena kubishop wangena abakhokheli wangena kwaapostoli wangena kubaprofeti abaprofethi abamanga kulezi insuku esiphila kuzo badukisa abantu badukisa ibandla likaNkulunkulu kube ngathi uNkulunkulu unika abantu izinto ezinhle kuphela kanti uNkulunkulu ufuna bazana abantu yebo babe nakho kuhle kodwa nabo uqobo lwabo phela badumisa uNkulunkulu ngemizimba yabo babe bahle phambi kaNkulunkulu ngokwemvelo uNkulunkulu abadala ngayo hayi ngokuyifakela izinto ukueda izinto angayifuni uNkulunkulu emzimbeni egameni lika Jesu Kristu uthi mayiqhubeka uthi nabathanda imali nabazigabisayo nabazidla kulezi insuku esiphila kuzo bazalwane abantu bayayithanda imali bazalwane isidingo kumntwana kaNkulunkulu ophila emhlabeni siyayidinga imali for izinto ezibalekile bazalwane ukuthi ekhaya fanele sidle imali uhambe ivangeli imali kodwa ukuyithanda kalendlela abantu abayithanda ngayo imali akwamukelekile phambi kaNkulunkulu bazalwane uyazi ukuthi abantu njengamanje benza noma yini ngendlela abathanda ngayo imali baze basho nathi umuntu mina ngenza noma yini ngendlela imali engiyithanda ngayo athi umuntu nganquma ngisho umuntu ngimhlinze ngimkhipha amathumbu ngendlela engithanda ngayo imali bayakwenza bazalwane abantu bayashiya bamshiya uNkulunkulu bazalwane sebephethe amabandla abafundisi bashiya uNkulunkulu bagibela amabhanoyi baya endaweni ezikude bayolanda izigubhu zokukhulisa ibandla ngoba bethanda imali bayolanda imithi balanda izinto ezithile izicubu zabantu izicubu zezinja izicubu zemfene bayolanda bambele emabandleni ngoba bethanda imali egameni lika Jesu bethanda ubukhazikhazi balelizwe bethanda udumo lalelizwe egameni lika Jesu yibo labantu okuprofethwe ngabo ukuthi ngeinsuku zokugcina baza kuvela sebevelile bazala abathandi bemali msho bawuvela kuma YouTube channels uyafica khona ama channel ezinyanga ezikhuluma ziyathwasisa zithwalisa ngisho abefundisi zithwalisa abantu bakaNkulunkulu zithi abeza abantu bazothwala zibanikeza izinyoka abantu banezinyoka lezi insuku esiphila kuzo umuntu umbona uhamba ngemoto enhle uhlala emzini omuhle kanti umuntu unenyoka ahlala nayo abayibalala nazo izinyoka egameni lika Jesu Kristu yizikhazi zokugcina uprofethwe ngazo ngenxa yothando lwemali abantu bayamhlubuka uNkulunkulu benze izinto ezisinengiso kuNkulunkulu benze izinto ezingamanyala abalisabi ihlazo abasabi isinengiso kuNkulunkulu abantu einsukwini zokugcina ngenxa yothando lwemali egameni lika Jesu abanye babulala
babulala ngisho izingane zabo, abanye babulala ngisho abazali babo, abanye babulala ngisho abafowabo, abanye babulala ngisho ogogo babo egameni likaJesu ngenxa yothando lwemali, abanye banikela ngisho ngenzalo yabo egameni likaJesu kuSathane ukuthi bona bangatholi nje abantwana nhlobo ngenxa yothando lwemali. Bazalwane, egameni likaJesu siphila kulezo khathi okugcina, bazalwane, siphila ezikhathini zokugcina. Benza noma yini ngoba sibona nabanye bapheka inyama yabantu, badayisela abantu inyama yabantu ngenxa yothando lwemali. Bazalwane, egameni likaJesu kube emhlabeni, kubi bazalwane, kubuyela ezikhathini zoNoah la khona abantu babenza khona ubudlwangudlwangu begcwele ukuphithizela, azi uNkulunkulu wakhipha igama lokuthi ngiyazisola ukuthi ngibenzeleni abantu emhlabeni, kumele ngibabhubhise. uNkulunkulu bazalwane, egameni likaJesu Kristu uthukuthele, samthukuthelisa emhlabeni, kodwa manje ngenxa futhi yothando lwakhe uyasibekezelela khona kunjalo emhlabeni. Uyabekezela uNkulunkulu efisa ukuthi noma kube khona ababili abathathu abenzi bokube abayozinikela kuyena, bathe siyashiya lempilo sesifuna ukuthatha indlela entsha yokuhamba noJesu egameni likaJesu, ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu, ubathanda khona bebabi banjalo, uyafisa ukuthi baphenduke abenzele umusa egameni likaJesu. Lezi insuku insuku zokugcina bazalwane, umoya omphika uKristu wonke lona ocontrola abantu kangaka egameni likaJesu ukuze benze izinto eziphambene, ngoba bazalwane eqinisweni umoya omphika uKristu uyamelana nomoya kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uma ngabe lithi izwi abantu bangazigcabi, uthi umoya omphika uKristu mabazigcabe. Malithi abantu mabangaziguquli imvelo yabo, uthi umoya omphika uKristu abantu mabaziguqule. Uma ethi uJesu abantu bangafaka amabhuluku besifazane, uthi umoya omphika uKristu abafaka amabhuluku besifazane. Umethi uJesu Kristu abangathandani indoda nendoda, nomfazi nomfazi, uthi umoya omphika uKristu kuhle abakwenze ngoba umelene noJesu. Mayethi uJesu abantu bangaphingi, uthi umoya omphika uKristu abaphinge kuhle egameni likaJesu. Insuku esiphila kuzona bazalwane, izinto ezinhle izona kuthiwa izinto ezimbi izona kuthiwa zinhle lezi insuku, izinto ezinhle izona kuthiwa zimbi lezi insuku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. So abantu bathanda imali lezi insuku bazalwane, abantu lezi insuku bayahlambalaza, abantu lezi insuku abalalela abazali, abantwana abalalela abazali bazalwane, kakhulukazi izingane zama 2000 ngoba besho nencike enkosi ubrother Enigma ukuthi ama 2000 ayinkinga bazalwane, ayinkinga kakhulu, awalaleli, awahloniphi. Wojabula kakhulu ingane yakho oyezelele eminyama ngabe ihlonipha, wojabula ubone ubheke uNkulunkulu, ubuhle bukaNkulunkulu ngempela, ngoba akuhlonishwa, azesabi ihlazo, azesabi umuntu omdala, zingenza noma yini phambi kwabantu abadala, azisabi. Ngisho la eThekwini ukubona eThekwini le ndawo engama-rest ufica zihagene nabafana, azisabi uqhamuka umuntu omdala, ziyakhisana nabafana, zibhema ugwayi phambi kwabantu abadala, ziphuza utshwala phambi kwabantu abadala, zithuka inhlamba abantu abadala, zikhuluma ngemikhuba phambi kwabantu abadala, ngoba azisabi. Thina kuleya minyaka ama-90s besaba kabi umuntu omdala, busaba ngisho ukukhuluma into ebhedayo phambi komuntu omdala, bukakwazi ukuthi ungabamba ugwayi phambi komuntu omdala, bukakwazi waphuza utshwala phambi komuntu omdala. Umuntu omdala noma ubani ukuzalayo ongakuzali behlezi kumuntu omdala umsaba. Makuthiwa uyakuthuma bugijima uzicisha ukuphuka uyokwenza into akuthuma yona, noma engakuzali ngenxa yenhlonipho ebikhona kuma 2000. Kuyintando yeningi kwenziwa noma yini, ayihloniphi, ayithumeki. Ufuna ukuyithuma awukwazi ukuyithuma, ziyakwazi ukunqaba, thina besingakwazi ukunqaba masithunywa umuntu omdala egameni likaJesu. And ziyashaya lezi ngane zamanje, ziyabashaya abantu abadala, ziyagwazana, ziyabulala, ziyadubula, ziphatha ibhamu, zenza yonke into engamahlazi, bheka imidakamiswa ezistrong kakhulu egameni likaJesu, ukuze kuphuma isiqubulo esisemahlanyeni. Akhuzwana ngempela isemahlanyeni, yabona kuyahlanya ngempela, wonke umuntu uyahlanya kulesikhathi esiphila kusona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nabantu abadala sebevele baphenduka nabo izingane ezincane ngendlela abangalisabi ngayo ihlazo, abalisabi ihlazo. Abantu abadala bamanje baphila isinomi kanjani, bahamba nqunu emabhishi, bahamba nqunu emadrobheni, bahamba nqunu yonke indawo phambi kwezingane zabo, abalisabi ihlazo esikhathini esiphila kuzona nabadala egameni likaJesu Kristu.
Kristu. Ingakho basemahlanyeni akhuzwana, akekho okhuza omunye, ingane ayimkhuza ubaba kamkhuza umama akaphuza ingane yakhe, akhuzwana esikhathini esiphila kusona. Kodwa abamesabayo uNkulunkulu bayokhuzana, abamesabayo uNkulunkulu ngeke benza amahlazo, abamesabayo uNkulunkulu bayobalekela bonke ububi balelizwe, abamesabayo uNkulunkulu bayonamathela kuJesu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya bazalwane. Siyaqhubeka bazalwane egameni lika Jesu. Uthi lana ku verse number 3, nabangenalo uthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle. Uthando eqinisweni bazalwane luphelile kulezi insuku. Abazali abazithanda izingane, luphele ngisho ebandleni nje bazalwane, ngisho ebandleni izingane azibathanda abazali bazo, zicela ukuyohlala emgwaqeni, bakhona abazali kube ngathi abasekho, zihlala emgwaqeni, zidla idakamizwa emgwaqeni, zixola kuyodla kobhini. Thothi ezinye ingane emakubo baphila kahle, kodwa ixola kuyodla kubhini nozidle kubo ngoba azibathandi abazali bazo. Luphele uthando, nabazali abanandaba lokuthi bayifune lezo ngane bayicinge ngoba nabo abasenathando. Siphila esikhathini esinjalo bazalwane. Yabona incike yenkosi uApostle Paul ukuthi kuza izikhathi enjengalezi, yasiyamtshela uTimotheo ukuthi uzubone ukuthi uJesu ezobuya, uzobona ukuthi kwenzeke izinto enjengalezi, uthando luzophela. Abaningi lupholile uthando bazalwane egameni lika Jesu ngenxa yokwanda kokubi. Lisho njalo izwi lenkosi, ngenxa yokwanda kokubi kwabaningi uthando luzophola egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathanda sifunde lapha ku verse number 4 kwisambulo chapter number 2. Uthi kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lwaqala. So bazalwane, sengathi inkosi ngasisiza sibuyele othandweni laqala. Ma ukhumbula kahle, ma usanda kuphenduka, umuntu mayisanda kuphenduka bazalwane egameni laJesu, kuba nalothando aluzwayo engathi angatshela bonke abantu ngoJesu, sengathi angahamba akhulekela abantu abagulayo, adabukela abantu. Mama meze umuntu ezibuhlungu umdabukela ngathi wamkhulekela manje. Umuntu osothandweni lokuqala bazalwane, uyayithanda izinto zikaNkulunkulu, uyamthanda uNkulunkulu, uyabathanda abantwana bakaNkulunkulu, uhlezi agcwele uthando engathi angathandaza, engathi angakhulekela, engathi angenzela abantu bakaNkulunkulu okuhle egameni likaJesu Kristu. Umuntu ogcwele uthando lokuqala akanasikhathi sendaba, akanasikhathi sokuhleba, akanasikhathi sokuhlambalaza, sokugxekana, kodwa usuka agcwele uthando likaNkulunkulu, ushisekela uthando, ushisekela okuhle egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa luhamba luphele lolo thando ngenxa yokujwayelana nababi. Ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle kumntwana kaNkulunkulu. Abantu abanabo ubumnene bazalwane, abantu abathandi okuhle bathi kubi. Umoya omphiwe uKristu uthi okuhle kubi, okubi kuhle. Mangabe umoya omphiwe uKristu ethi uJesu abantu abagqoka ngokuhlonipheka, bangavezi imizimba yabo, uthi umoya omphiwe uKristu niyayigugisa nina, niwi old fashion, akufanele nibe kanjena, yibani kanjena, vezani imizimba yenu, zithandeni egameni likaJesu, ngoba umoya omphiwe uKristu usebenza kakhulu ngezinto zenyama, usebenza kakhulu ngezinto ebukwayo, usebenza kakhulu ngezinto ebonakalayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Verse number 4, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Abantu lezi insuku bazalwane bayakhaphelana, abantu lezi insuku bazalwane bayakhaphelana. Ma ukhuluma iqiniso yazi ukuthi wena uzokhashelwa abazalwane, futhi ma umelene nayo yonke into yalelizwe yazi ukuthi abazalwane futhi bazovuka bamelane nawe egameni likaJesu Kristu, ngoba banomoya omphiwe uKristu. Umoya omphiwe uKristu uvusa ukukhaphelana kulezi insuku esiphila kuzo egameni likaJesu. Uthi ukhuluma umuntu ugadile, waphambuka kancane nje wakhuluma umuntu useyakhaphela emva kwalokho egameni likaJesu Kristu. Haleluya bazalwane. Banamawala futhi lezi insuku, abantu lezi insuku bazalwane banamawala. Uthi bakhukhumele, bakhukhumele abantu bazalwane, bakhukhumele. Uyabona indlela bayigabisa ngako ukuthi bakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Abantu bayayithanda injabulo. Ngikhuluma kuyimanje bagcwele emabhishi, ngikhuluma kuyimanje bagcwele emaklabhini, ngikhuluma kuyimanje baseyindaweni zobumnandi, ngoba bathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Abanye bathanda ngisho ibhola, abafundisi
hey ingceke zenkosi ithanda ibhola thothi enkonzweni makuthiwa namhlanje kudlala iKaizer Chiefs nePirates ngesonto oshumayela agijima ejaha isikhathi sokubuka ibhola umfundisi abanye bathanda omaskandi makuthiwa kugcwele emabhida izinto zamaskandi okhuzani nobani bezwa kuthiwa akuvalwe fast inkonzo bajaha ukuyobuka lo mcimbi kamaskandi noma imicimbi yasezweni nje bazalwane egameni likaJesu leyo nto uNkulunkulu akayifuni bazalwane akayifuni uNkulunkulu egameni likaJesu uNkulunkulu empeleni bazane umelene nayo yonke imisebenzi yalelizwe uNkulunkulu bazane umelene nakho konke ukuthanda lelizwe ngoba lelizwe uNkulunkulu seliyisinengiso uNkulunkulu ngelinye ilanga uyasho kuno uthi ngiyazisola ukuthi abantu ngibenzeleni emhlabeni ebheka abantu begcwele ubudlwangudlwangu nobuxhwanguxhwangu na wonke amanyalo uNkulunkulu aze azisole egameni likaJesu kulesi sizukulwane uNkulunkulu ngathi ngiyambheka ezisola ngalelizwe egameni likaJesu ngendlela abantu abaphila ngayo kodwa makusekhona abantwana baNkulunkulu usekhona usawuti emhlabeni lisekhona ithemba ngomhlaba ukuthi kukhona okusengenzeka nomoya omphiko uKristu usebenza ngamandla kepha nabantwana baNkulunkulu nabo kumele bavuke ngamandla bakhule ngamandla bamelane kakhulu nombuso obumnyama egameni likaJesu kodwa lezi zinto zona kulotshiwe ngazo ukuthi kumele zenzeke ngezikhathi zokugcina egameni likaJesu noma singakhuleka kodwa zona ngesivimbe ukuthi zenzeke bazalwane ngoba uJesu useyabuya egameni likaJesu Kristu kumele konke kugcwaliseke okushiwo yizwi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha verse number 5 uthi nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akhe bawaphika labo obagwema labantu bazalwane abafika kuwe bathi uNkulunkulu usiza oyisizayo obagwema abantu abanjalo bazalwane uNkulunkulu uyamsiza umuntu ngokwethemba yena ayifanele uzuyisize ngoba kwaqala wathiwa uNkulunkulu usizo oyisizayo bazoqala bakhombise amanye amathemba bakunikeze athi umuntu unalo ithemba lami nengithembela kule ngisizayo bese nawe ufuna ukuyosizakala khona kanti usuxabana noNkulunkulu so awubagwema abantu abanjalo besakhuluma nje ubagwebe babalekele egameni likaJesu Kristu ngoba bekhuluma okungekhona kunenceke yakazama ukusiza uNkulunkulu ngokweBhayibheli Old Testament yakazama ukusiza uNkulunkulu leyanceku yathi mayimsiza uNkulunkulu ibona umphongolo kaJehova ngathi uyachezuka uNkulunkulu wayishaya ngokukhulu ukushesha ngolakala yafa same time uNkulunkulu akafuna ukusizwa uNkulunkulu ufuna thina sethembe yena ufuna thina sisabe yena ufuna thina sikhonze yena yedwa egameni likaJesu Kristu amen bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu ngiyafisa ukuvala ngencwadi etholakala kwabase Efesu chapter number 6 Efesu chapter number 6 ku verse number 6 verse number 11 uthi hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane hlomani bazalwane zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane uSathane unamaqhinga uSathane uyiqili uSathane uyisela uSathane lo bazalwane so thina ahlomeni izikhali zikaNkulunkulu ukusivikeleke emaqhingeni akhe uSathane asihlomeni izikhali zonke zikaNkulunkulu uthi verse number 12 ngokuba asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobumnyama nabawomoya bobubi emkhathini sibambene nemoya emibi kakhulu bazalwane indaba yethu ukusindiswa ngayithatha kancane sibambene nemoya eyahlukahlukile ngegama likaJesu Kristu sibambene namakhosi obumnyama sibambene nemibuso nomengameli obumnyama sibambene nemoya yonke bazalwane namasosha obumnyama sibambene namabutho obumnyama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu kuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi nalapho senifeze konke nime bazalwane nime nalapho senifeze konke nime bazalwane ninganyakaziswa ningavuma ukunyakaziswa nayiluphi uhlobo lemimoya nayiluphi uhlobo leprofeti ezifikayo manje iprofeti zamanga ziningi iprofeti zokwaduka eziphuma kulezi insuku zokugcina egameni likaJesu Kristu waseNazaretha thina masihlale ezwini sikwazi ukuhlola omoya suza umoya kaNkulunkulu uma kuyiwona okhulumayo nomoya wamanga mase kukhuluma wona egameni likaJesu Kristu umoya wamanga ujwayele ukuvumelana
khona nezinto uNkulunkulu athi yena zimbi, umoya wamanga uthi yona zinhle egameni likaJesu. Lokho athi uNkulunkulu kuhle, uthi umoya wamanga kumbi, umoya womphika uKristu egameni likaJesu Kristu. Ngicela ukukhuleka. Baba, siyabonga Nkosi yamakhosi, siyabonga izwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus name, amen.